Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Purpose-driven life idinga umuntu, ubaba noma insizwa noma umfana odiscipline. Impilo enenhloso idinga umuntu odiscipline. Sithini mase sifuna umuntu odiscipline? Ufuna uthi ney'phuzo lezi ezikhona zisemhlabeni nasezweni zikhona, zithandeka, zibabusisa abantu, ube discipline ukuthi ngoba ngakafiki kwi-level engisengikhululekile khona. Angifuni la ngathi ngizothi abantu ababuyele bazosha amavesi athi bathi uJesu waphela amanzi kwakhe. Kodwa kungabi ukuthi a purpose-driven life utshwala ithi kubeke eceleni. A purpose-driven life uma ufuna uba discipline yasiza nokuthi idakamizwa uyiqhelanise nazo. Ngisho into uqala kancane ubhekele lokho kusasa ugcine ubhekela kusasa ugcine ubhekele kusasa ugcine shaya iphilisi. So purpose-driven life idinga umuntu odiscipline. Zikhona lezi zinto nasemphakathini esiyona ugwayi ugcwele kodwa ushayile umuntu discipline. Impilo enenhloso idinga umuntu, amantombazane agcwele ethe ichithisana, abantu beyitapela nawe itapela, kodwa uthi hayi ngoba ngakabi right ayinto ukufocus noma ngifuna ukufocus ngakho. Impilo enenhloso ngichaza ukuthini bengisho njalo. Impilo enenhloso umuntu uyabuka athi mina ngiqala zamantombazane ngizoba nezingane, and you don't want a situation la unezingane khona eziningi kuthi la sifika khona ithuba lokuthi sewuyashadisela, awusashadiselwa yilo okade batholisa izingane eziningi, usushadiselwa abanye, usunezingane eziningi nje ekudinga inakekelo, usuyitshetshwe iqala impilo naye ngalo sikhathi kuqala ikukhuza imuntu lakho bese kuqala inkinga eziningi. You can do it, you will make it. Your God is above your challenges. Ngiyamcela bafowethu, ake sizame ukuthi sithande amakhosikazi ethu, esiyeke lento engazi ukuthi istyle. Wonke umuntu ufuna ukuba nesithembu, wonke umuntu noma afforda nonkosikazi oyedwa ohlula ukondla lezi ngane lezi ezilapha zalo nkosikazi, ufuna ukuyoba nomunye umuzi nomunye unkosikazi lapha, uzobondla ngani usahlulela abantu istyle khona ngizobonakala ukuthi yindoda ngibe namakhosikazi amabili. Uthi lalela bafowethu, thina esishadisele asingabi namashene. Izanto ngibeza lento kuba umakhopheni asingabi nayo. Nitshelwa yini? Ufika uzenze ngazi ukuthi uyabo sebeyiqedile amashene imizi yabantu, iqeda ishaya ivala. Misisele futhi indoda ishenda lifuni belikuhle liyintshontshe mase kweyakhe uyaqala konke isidina wena. Ingakho umkakho bebaleka ekushiyile uyisidina sendoda bekuhle ekutapa nje mase wahle njalo But ngiyathanda ngisho lento samqeda indaba amashende bafowethu ayingeke ayidlile imizi. Ayayibulala imizi, afika kahle athi azomhlonipha umema, afike laphana umema useyibhola la. Asondle emakhaya, asondle ingane zethu nalesi esasithola ngaphandle kuba le nyangizokho ngiphinde asondle nalezi ngane esayithola ngaphandle sizondle. Uma sihluleka ukuthi sicela unkosikazi ohlala nathi kune arrangement ukuthi ihlala kagogo noma ihlala kubukama wayo, asizondle. Hayi umuntu athandaza azagqibhe phansi kanti akondli elder esontweni. Sengibingeleleke bafowethu nonke nikhona namadodana ethu. Ngiyafisa ukuba
Ncike kakhulu kulesi sihloko esithi impilo enenhloso. Purpose driven life. Ukuhunyushwa. Sibonisane ngalokho ukuthi impilo enjani enenhloso. Ngicabanga sonke ke njengoba sila ngoba ngaba sikho la kuba sina inhloso. Ngoba iqala nenhlosweni ukuthi sesitshengisa nenhloso ukuthi siyeke zonke ezinye izinto sizeni la ukuba sizododisana sizoxosha ngoba nami ngizoxosha nawe uzoxosha sizoxosha sonke ukuze empilweni yethu lokhu engingenakho ngikuzwe komunye ungisebenzele naye angenakho akuzwe kimi ungisebenzele vice versa. Alibonga Nkosi. Ngiyabona lesipho lesi sokuthi angimazi ubaba noma ubaba wangilahla noma ubaba washona kodwa kakhulu ekwenza angimazi ubaba hayi uba fica ngisho kokugula ekhaya nawo wonke lezi ndawo abantu befuna nje ubaba. It's a pity kuzoyisho uyazi uNkulunkulu umuntu ohleleke kabi thina siyabazi ukuthi mina ubaba wami ngiyamazi kodwa kangisizana khona ngimazi. Instead kwangihayithe kumazi wami ngoba nami noma ngifike siyafana nalesizonke zefamily ithi ngizocela imali kuyona ifike ngixoshisa kwenkasini ide yisuna mali kunjana hamba bafana abangangawe bayizamela hamba kodwa ehleli nezinye ingane la ehleli khona angayizali bafana ngesinqumo ukuthi amazi purpose in life ukuphila kwami ikusasa lami impilo yami ayikho kubaba kodwa ikubaba lo ungazibona nje sikhona sesindisizwe ukuthi kuyistyle akusona ifashion thina abanye bethu obaba basilahla kwayini esithatha impilo yethu sayiyeke inika yena and angazi ngiregret angikazi mina ngiyibona nje ingane zethu angiyazi mina inika ngithekele ubaba angimazi babehamba nami pint angibambe angimazi ngambona nje month before ashona we must call us reconcile after 27 years ungahlala eduze kwami ngithini mina le nesihluphayo ukuthi ubaba angimazi ubaba kangisakhulu ubaba kangibhekeleli ubaba wangiphika nansena ngakuthola ukuthi ubaba wangiphika ngakho ngibhema kangaka ngakho ngiphuza kangaka ithama lami lela ngijuluza yabona amankulu lawo umuntu mayenza into ebuhlungu the best thing you can do ukuphumelela ukuzwisa ubuhlungu ukuthi ulahle umuntu ophumelelayo and that purpose must drive you ukuthi yabona nje becama ukuthi ngeke belutho ukhetha lezi angiyithandazeli ukuthi ifeyile noma yena feyile kodwa ngifuna sonke siphumelele kanje kubonakala ukuthi nami noma yengekho kodwa ukhona wayekhona kimi and leyo nto ifuna ibe imoto yakho ukuthi angiphuze utshwala so that lo muntu loya ongakwangiphika lo muntu wangilahla ngingamjabulisa abone utshwala into yokulahla angubhema ugwaye ngizobhema nsana angizozalisa amantombazane ngifuna ukubaqonda ngingafani naye. It's a purpose driven life not about excuses. Fica umuntu enza yonke into athi uthi amalanga lahla fica umuntu ethi thana ioledi ngizovele ngiroje mina ngoba lingitshela itime lami uhlangana naleyo nto ngoba uyamazi uma wakho uhlangana naleyo nto indaba yabantu abadala leyo eyofica nje bathi hayi phela ufuna understand umfana fanele amazi ubaba wakhe bese baningi abantu siyabona sebetshengisa ubaba babo ngeke esefika kuyena ke kwahamba necamera kwafika kuyena kuma yafika ufika isibotho ade into zami mina unokulungisela into zami mina ngifaka iloko zami uyabona unesinto ufuna ukubonile ubaba uthathe le imoto namacamera ufika kuyena kuyafika into ekhathe edinga nje ukuthi sizoyena nocela usizo abanye ngendlela udideke engqondweni umfica seshe sethi ngiyacela cela bakumshisele wathi noma ngisewenza nje baba yabo esho kwisibonda yabo ubona ukuthi awubheke ukhulisa uNkulunkulu wazaba ngakho ukhulisa uma wazaba ngakho uzocela inhlanhla kumuntu oyibhadi
uzozibeka phi inhlanhla kuyena uyibadi yabo hayi ngiyokugibelisa ngcono baba uzongenzele umzimba ngokugibelisa mina ugibelisa umuntu ozosiza wena hayi angisho ukuthi masihlangene la bese ngathi isiko limbi into enhle ukukhona kodwa ngizama nje a purpose driven life ngoba ezinye izinto siyazenza kodwa ayisizi lutho kunaloko zidla kuthina zicebisa abanye abantu now ngiyafisa ukuthi ngigcizelele uma kukhona la endlini okukhathaza ukuthi ubaba wakhe ngamazi noma wamlahle ngiyamcela akehlisa umoya nje akazame lo baba okwesibili ayitholele ubaba ongabe imento yena not just ukuthi financial yabo ungayo inkathazo financial uye ngithi ngidinga mentorship umuntu ozongigada la ikhona angiqwashise ngithi mengabe kunenkinga ethi i-consult kuyena baba kwenziwa ngani mekwenziwa kanje yabo I need a mentor ngibese ngiphila ngamele lesimo lesengikusona but give mentorship impilo nenhloso ngiyafisa ukugcizelela challenge nansi uyabona uma ekhaya uxakekiwe uhlusheka zama amadoda khona ufundisa khona mina ngisebenza manje kodwa la ngifunda la high school ngifaka icathulo eziboshwe eceleni awusuke yabo eziboshwe eceleni ngifaka amateka amahle mina ngifika ngisebenzela kubele ngibangibulele nengu nabantu basemphakathini abanonkulunkulu bangiyingo nangimuhle yenziwa ukukhola nakusebenza kanzima uyahamba nje weekend ucela ukuthi angicela ukuthi ngishayele ngiwashele imoto noma ngishayele ingadi ngama weekend uzomnika lo mnika yazi ukuthi yayithinta inhliziyo yomuntu yayithinta inhliziyo yomuntu yayithinta inhliziyo yebhulu leyo angisho umuntu oxhaphazayo uyenza lento athi suke bekuthathe la ekufaka efemini yakhe but muhle uqoqa izandla uthi hayi mina ngiqeda isikole bese ngiyofuna umsebenzi unethi wena uthola umsebenzi wakho uyothi uqamba nje akutshela athi mfana uqeda isikole wena uzokwenza ukuthi asibhukule singarelax bambe into bese sifunda ukonga imali lento ukuthi each and every month esitholayo into esitholile sefuna ngibuka ukuthi ubani ufake Nike nami ngisebenza ngifuna Nike fake Adidas nami ngifuna ufake Adidas fake iJordan nami ngifuna ufake amagama ezingubo awasizi umuntu acebisa ngami zingenela isitolo nje njengami nangale itolo nje ithi futhi uhlala nini iBhayibheli lisho njalo lithi nje hlala phansi ngenyongo bese libamnene njengani Dramacho. ya funa uhlala nini idle ijakhethi yakho kanokusho yabona baqathe kanokusho abantu kanti uyibambela kuthiwa yini ngiyadumbusa uyise dry clean ucwebezela ithi abantu bafisa ukuba wena thatha i-shirt yadunusa lingcolile njalo ngoluwashe ekhaya uma sibona sicwebezela sithi siyahlanganisa sithi into sifake igqoko namamasa emnandi nje manje Akathakaze. abantu bethi siyafa igqoko ubani afa igqoko usethenza kanti ugqoke nje njobe sephelele yonke esephelele wonke umuntu u350 rand Sure. bese ufuna uba uyena wena imali yakhe yokugcina uhambe uyothenga izitolo kuphela inyanga oxaba ukuthi yini lo muntu aphumelele kangaka ukushaya into eyodwa ukushaya ukuthi unephephos wena unenhliziyo ngaphandle Ohlelekile. shaya ayithengele idangara la udlalwe phansi emgaqweni awuqala ukuthi awuhlanganisa kumebambe ukuthi awuthatha ubhulabhula ukuthi uqonde ukuthi ubambe itekwana la elifuhasha lithi elingenagama aqonde uqale wena ufuna ukutshengisa uzokudlula eceleni kwakhe ufake itekeli negama akusiza lutho lo Sure. uyafana naye
aqede lapha athenga imoto usale nentengo Hey, ngizwakala. Amandla. Ezwa mthe. Ngiyafuna ukuthi ngivale leyo khathi ngokuthi mina ngaya ngesikhathi la ngikholwa khona. Hayi ngoba ngami nenkinga engako la ngakholwa nezinto ezenziwayo. Kodwa zinesidididana. Zimosha isikhathi. Zimosha imali. Zidala nokungezwana emndenini. Sasithi masiya le kubuka baba. Ngeke imali. Ufike khona ukuthi hayi ngifuna kuyobhula, ngifuna umsebenzi ngifuna kuyobhula. Uma ungena kule ndlu awukwazi ukuthi usuphuma kuyona. Uye lapho omncane usuhamba nezilwane sangala. Ngiyabona leyo manje ngiyafana nonke. Kodwa ukuthi mangivakashe yalo angisakwazi ukuya kalongo ngoba sengisuke namagundane ngala ngwaletha ngala. Hayi ngicela ukuphuma. Ngagcina khona 1999 kuze namhlanje. Bathi ke khona obaba bethola ngapha. Hayi ngeke lutho. Wewe uzali ngale kubazali. Yakugana. Uyoba namabhadi. Ngiyenqane ukuthi ngivakashe khona. Bavakashe babo. Angisho laphi. Ukuthi ngimuhle kanjani. Sengicela ukuma lapho. Angikaze mina bangani bami ngibe nesikhathi. Kodwa ngimbonile uNkulunkulu ngingenaso isikhathi. Ngingenzele gobongo. Engiphakamisa. Jesus. Ngaba ngikwenza ukulungiselela nje lokho. Singakhohlwa yonke into. Utshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ubona sengathi abantu badlala ngathi. Ngicela ngoba wena nalabantu abakho. Ukuthatha wena umnikazi wayo wethu sonke. Uyabona uNkulunkulu ngeke akujabulise. Ufuna uyitshele lezi zinto ke. You can do it. You will make it. Your God is above your challenges. Ziluze kama isizilutho. Tshwala ubuyiseli. Mantombazana ubuyiseli. Uyayikhipha intombazana ukuthengela izinto wenza yonke into. Uyisave yayo imali. Usasa udropela ngeropotato. Uyibolisa yama ngePoland enje. Wena mangenyama. Bese lokuyiswa le mali ebhekelelwa yimini. Isilimi manje senayo purpose. Coca my school fees. Select your friends. You need to be very selective. Yeah, must be very selective. Then you compromise. You go to hide. Uzwane nokuqala. Olingenayo purpose onayo. Hey. You compromise. Kulo kwenza ukuthi hayi basuka kwathi ngiyayitshela. Hayi ngiyitshela ne-purpose. Hleka nabo bonke abantu kodwa kubona abangani bakho bonke. Ngoba noma ungaphumelela ngiyangiphilisa ukuthi uma achievements eninawo ukhona abantu abangasanikhulumisa. Ngiyangiphilisa. Uma achievements laba nje obaba nezinsizwa ezikhona. Meke nje wathi uphumelela abantu okwazi ukuthi abangani bakho sebeshintshile. Isizathu. They were not driven by your purpose. Abantu abanenhliziyo engaphandle noma nabangani kodwa bafuna wena uphumelele. Ufuna uphumelele bona bodwa. You must select your friends. Ngicela ukuma la uyenziso. Sanibona. Last part. Ngicela ukukhuluma kakhulu nezinsizwa sesindala manje. Ngoba summarize ngithi uma nje uyinsizwa uma ngithi uyinsizwa futhi ususezingeni lokuthi ususiqedile isikole mhlawumbe waye-tertiary noma use-tertiary noma usuqedile i-tertiary usuyasebenza usukwazi ukuba nento ekuthiwa i-wages noma isalary noma i-stipend noma whatever you may call it. Ngiyacela ukukhuluma nawe into engakusiza uthola right partner. Ungaze uthuthuke kakhulu. Isikhathi sokubhekana naso. Ubona kuneyinkinga nje emshadweni nama relationships. Abantu babheka isikhathi esona. Awusazi manje uma umuntu uza kuwena noma uze emotweni. Noma uza kumuzi wakho.
noma uza ku-perfume yakho noma uza kwi-flat lakho manje usuqala lezi zinto ezibalulekile zokuyenzwa. Find the right partner. Find the right partner. Uma ufuna isitimela nge-station, uma ufuna ibhanoyi nge-airport, uma ufuna ibhasi esikhumulweni samabhasi, uma ufuna itekisi mala emgaqweni, uma ufuna unkosikazi awuye ethaveni. Yezwa into ngisho, uma ufuna unkosikazi awuyi futhi emgaqweni. Bona nomubi ndohlula njalo uzaya abantu behlula njalo emgaqweni ohlala egcwele khona futhi impela uNkulunkulu ngivezela yena. Mama yamazibiza ukuthi mina not just find a partner, gana lento ongagana nje inayo into yokwenza umuntu impilo yakhe ingaqhubeki. I got married at the age of 24. Angivamile ukusho iminyaka yami kodwa manje njengoba zithi 30 26 July sengi-43. So ngabala uNkulunkulu ehamba nami unkosikazi imshiya ngeminyaka yini right now kani se nawe usaqathuza naye isaqathuza ngesikhathi ngikani nangisebenzela kwenye inkampani la ngisho ngegama layo ngangihola 2000 rand kodwa nganginento purpose ngangifunda ukubeka imali umthetho wami wangaze ufuna ukuthi ngisebenza kahle ngangikhonza ukubeka imali ngigqoka into zami engiyiphinda eziclean ngaze ufuna ukuthi wena ngifake uniform kanti ayinto yodwa yikhinelayo. What was good ukuthi unkosikazi ngangimthanda. Okwesibili naye wayengakathuthuki empilweni kwakuwumuntu usafunda naye. Yini lento ngiyakuyona tholanani konke nikwenzayo nicathule ndawonye nikhuphuke naye. Kunzima ngisho ukuhlukana, kunzima ngisho ukungena umuntu, kunzima ngisho ukuxabana, kunzima ngisho ukudivorce ngoba lo muntu uphenduka umdadewenu wena uphenduka umfowabo, phenduka isithando, phenduke yonke into. Kodwa umuntu enithola esenamazinyawo awu-37 esehamba ngemoto yakhe ehamba meke kwathi uvela kutshela ukuthi hayi singamane siyeke lento yethu athathe ukhiwe flat lakhe ahambe akanomsebenzi ayikho into eniyibhilde naye. Kuhle manje usacathula nje sobamba lelo toholana thola umuntu kanti khona kunjani impintsha jubela abafundi niqale naye ninyuke kuyokusiza ke lokho. Lento uqhamuka nje senitholana senithi hayi well off sukhalisa okhi noma ucasuke uphuma ungena emotweni uhambe anazanda lo muntu naye ecasuka ngene emotweni yakhe shawuthi yami utshela ukuthi sihlukene kuba ngincane sihlukene anisuke ndawo naye anina foundation nitholana nisebuyezi siphezulu. Umnakwethu ngiyacela usibambe isho njalo noma ke ngithi uhlelo oluthile ngiyabona kuthi bobaba bami zinsizwa nesesikhulile lungitshengisa angiyena umuntu obuka lezi zinto ngiqondile ngabuka ngalalela ukukhuluma ngabona umuntu wesilisa ethatha insizwa kamseleni buya unkosikazi wakhe lomtshela ukuthi sengifuna ukuthatha unkosikazi wesibili ngoba siyashesha sathuka isimanga sonke ukuthi uma sekufika kulona uthi ngiyamangala ukuthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili kodwa mina awungiqedile wangikhokhela inkomo eziwu4 kuphela kodwa usuqedile kulona sengitholile ukuthi njengoba ufaka isiphandla kade ngazi uyocholwa khona kwanja ngiyamcela bafowethu ake sizame ukuthi sithande amakhosikazi ethu esiyeke lento engazi ukuthi istyle wonke umuntu ufuna ukuba nesithembu wonke umuntu noma afford hlulo afforda nonkosikazi oyedwa ohlulu kodwa lezi ingane lezi eyilapha zalo nkosikazi ufuna ukuyoba nomunye umuzi nomunye unkosikazi lapha uzobona ngani ubusahlula yabo istyle khona ngizobonakala ukuthi indoda ibe namakhosikazi amabili uthini ukuthi lezi ngane zibe amachwane enyonga zizona
ekugcineni kosuku lezingane musuhlulekile noma usufile zizodluba yonke le mindeni o2 o9 seziyoba amaphara laphana seyibizwa wonke amagama engane sinishwa kuchopho sendoda in fact not indoda sinishwa kuchopho somuntu wesilisa owazenzisa okane liphuphile wathi ufuna ukuba nesithembu ehlulo uku-afford in actual fact ehlulo ukuyi-afforda yena uthi loyo muntu wesifazane uhlala uthi awunamali kodwa indoda engenamali yona imali yena engakabalwa nonkosikazi kodwa uthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili isitayela sani leso ukuthatha amankosikazi ngenze ngikhothi kusasa mhlangani nami ngiyamthatha nithi wemthisi uyakhumbula umile epulpit eGrace Community Church uthi wena isitayela sami angibi nesithembu but I don't understand le nto wonke umuntu nje ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili uthi uyambona lo muntu ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili akakwazi uku-afford impilo yakhe yedwa asimbali-ke lo nkosikazi anayo ney'ngane bayahlupheka kodwa ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili bese ngisixwayisana la madoda ngasododisana ngithi lalela lo bafowethu thina esishadisene asingabi namashene yezwa ngiphela lento uba umakhopheni asingabi nayo nitshelwa yini ufika uzenze ngazi ukuthi yabo sebeyiqedile amashene imizi yabantu iqeda ishaya ivala misisele futhi indoda ishenda lifuni belikuhle liyintshontshe mase kweyakhe uyaqala ukuthi isidina wena ingakho nakho bekubaleka ekushile uyisidina sendoda bekuhle ekutapa mase wathi Tapeti. Manje ngiyathanda ngisho lento sangiqeda indaba amashende bafowethu ngeke ayidlile imizi Sure. ayayibulala imizi afika kahle athi azomhlonipha umema afike laphana umema useyibhola lawo nendoda sesabishende njengoba sibona nje na TV indoda sabishende ishende ulizwe lithi liyinsika lo lisho khona unkosikazi indoda ithuli kasho lutho izinto ezenzekayo lezo uNkulunkulu ngathi ngasisiza sibambe uzipho sithi khethile noma kulikhulu sibe njalo discipline and focus abazili kuzolekelela imishado hayi ngenza ukuthi ikubeke lesifubeni unkosikazi bekudelela kubeke lesifubeni bese upholeke bese uyakuyena yabo mina ngumsizi kamama in fact akho umsizi uzoshaqa ukuthi umshado uqede asithanda umkethu sithanda ukuphatha nawe sesoba nokuna sesogana manje hayi yakana usabuka abanye asondle emakhaya asondle ingane zethu nalezi esazithola ngaphandle ngoba le nyanga izokuba mphinde asondle nalezi ingane esazithola ngaphandle sizondle uma sihluleke ukuthi sicela unkosikazi ohlala nathi kune arrangement ukuthi ihlala kagogo noma ihlala kubonke amawayo asizondle hayi ukathandaza azagcina phansi kanti akubi elder asontweni bese sinathi samadoda sibe nawo amamento uyindoda ube nayo indoda noma amadoda athi lohlala nawo umuntu ezinto ezibalulekile asiphumeleleke uma ngeke asiphumelele siphumelele kuzo zonke izinto ezithile especially sibe progressive mawusebenza phumelela shine excel kulo msebenzi owenzayo mawune business seek for guidance ngilenzana nebusiness linyakazi asidlonge asingaloke silandela ngemuva sihambe siloke sibongela abantu asicela ukuthi uNkulunkulu asiphumelelise sinikele uNkulunkulu andise ngenxa yokunikela ngoba enye into leyo eseyikhuluma ngelinda sinika uJehova okwakhe Jehova sinike asiphu ngokwethu yena ke unika 10 yena kunika 90 u10 at 90 enza 100 asibeke imali sakhe siqashe ngoba sisalungiselela yabona ukuthi usagana wenzani noma usanda ukushadisela but save money thola indawo ibanto yakho
uzu-investe into yakho. Asibeni namabhizinisi. Asibeni namabhizinisi. Noma ngabe uyasebenza, kube khona into encane eyenzayo eceleni. Noma ngabe usebenza namlungu, uba nento encane. Dayisa something. Maybe weekend, noma off, kube khona into oyidayisayo. Funa ukuthi yini engayenza, uku-add kule salary, kule wages eninayo. Sibe nemali. Bese sinayo, singayinaphazi, sifunda ukuyisave. Satholana nonkosikazi. Sashada nonkosikazi. Nangihole 2,000 rand. Nangu-cameraman ngishoot. Yena ngalesikhathi sishada wayengasebenzi. Namhlanje she's a nurse. You support your wife. Mphakamisa. Usizo uNkulunkulu. Namhlanje nami uNkulunkulu sengibusisile, the assistant director. Isebenza kahle la ngisebenza khona. Happy. Ayikho uNkulunkulu into angekayenza. Siphandla nosiphandla. uNkulunkulu ayikho emehlulayo. Umndeni okufunayo, umndeni ongakufuni, uNkulunkulu anamsebenzi naleyo. Umndeni wakho ongaguqukiyo. Asiphumelele. Strive for perfection. Kuyo noma yini esiyenzayo. Mawudlala ibhola, dlalisisa. Mawusebenza ubamba intoho ngisho restaurant, excel. That thing will take you very far into yenzayo. Next time, uNkulunkulu emuhle, ngimxoxele ukuthi kwafike kanjani la umuntu esekho. Zolo lokhu ngihlala kuthulu. Namhlanje ngihlala kuthulu. Zolo lokhu ngihamba wonke ama-conference basuthi ngibela amabhasi, ngiyale ku-conference enkonzo. Namhlanje nayo imoto. Zikhona la ekhaya. Angikusho ngokubhosta. Ngizama ukuthi akukho uNkulunkulu angeke anginike. May God bless you. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform kuze kube ngokuzayo.